asibambene nenyama negazi, kepha silwa nani? Nemimoya. Kepha silwa nani? Nemimoya. Silwa nemimoya. Uyabo? Eyethi impi bazalwane inzima. Ngoba lento esilwa nayo siyiboni thina. Noma kungezwa gijima emathayleni, uvuke kuseni uyobheka emathayleni awuboni lutho. Kodwa uzayibona impuphu yaphela ukuthi iqedwa yini awuyiboni. Eyethi impi inzima, anithi amen. Ngoba lento esilwa nayo siyiboni. Kodwa uzawezwa amahlombe ayasinda. Nawuthi uyabheka ukuthi yini ehlele emahlombe ake kuyibona. Alivumele ukuthi amen. Amen. Eyethi inzima, impilo inzima. Ngoba uzayizwa leti gijima lesiswini, uzawucabanga ukuthi ukhulelwe. Uye kadokotela bathi bakucheka bathi awukakhulelwa wena. Mara into iyadikiza sibelethweni. Eyethi impilo injani? Inzima. Eyethi impilo bafowethu inzima ngoba uzababona abantu bakwenyanya bakuzonda uzuyibuza ukuthi ngabenzani. Awuthi amen. Amen. Uthola ukuthi iqala awulazi kodwa bona abantu bakuzonda. Eyethi impilo injani? Inzima. Ngoba lento esilwa naye asiyiboni. Anithi amen. Amen. Lento esilwa naye senzenjani? Asiyiboni. Uzawubona ngezinto ziyaphuka le endlini. Unestofu kumele kusebenza amazika ayi4, kusebenza izike elilodwa. Jesus. Kanti yini lephula itofu lapha ngeke uyibone ngoba eyethi impinjani bazalwane inzima. Lento esilwa naye asenzenjani? Asiyiboni. Thina kahle kahle silwa nezipoko. Thina kahle kahle silwa nabathakathi. Thina silwa kahle kahle nabantu abangabonwa nabadimoni, silwa nabathakathi, silwa nabotikoloshi, silwa nemimoya, silwa nento engabonwa. Jesus. Hallelujah. Jesus. Namhlanje ngizonitshela into enkulu namhla. Anithi amen. Amen. Njengoba uzophuma la ubuyele ekhaya, hamba uye ekhaya ungaphinde wesabe. Tshela makhelwane. Ungaphinde wenze njani? Wesabe, ungaphinde wesabe. Njengoba ubuyele ekhaya uzoyinqoba lento ongayiboni. Uzoyinqoba lento efika ilala nawe. Uzayinqoba lento efika ebusuku ukudlise. Hallelujah. Uzayinqoba lento ekwenza uzondwa ngabantu. Jesus. Uzayinqoba lento ethatha imali. Jesus. Uzayinqoba lento ethatha igrosa. Jesus. Uzayinqoba lento evala abantwana abasebenzi abaphasi. Uzonqoba. Buyela ekhaya ungasabi. Uzonqoba, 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 uzonqoba. Oh, hallelujah. Uzonqoba. Ngoba lithi iBhayibheli ongeze kubantu ngoJehova kuyenzeka. Ngoba lithi iBhayibheli thina singaphezulu kwabanqobi. Uyele ekhaya mntanami ungasabi bayeke bakuhlebe. Into kumele ngutshele ukuthi uzobanqoba. Nalabo bakakuthakathaka uzobanqoba. Nalabo bemendleleni uzobanqoba. Oh yes, Jesus. Nalabo bakuvimbako uzobanqoba. Oh, hallelujah. Nalabo bathi soke sibone uzobanqoba. Hallelujah. Uzofa uzobanqoba. Nalabo bathi angeke usebenze uzobanqoba. Nalabo bathi angeke ushade uzobanqoba. Nalabo bathi lo angeke uzuphele uzobanqoba. Hallelujah. Memeza uzowenza njani? Uzonqoba. Jesus. Awuthi amen. Amen. Jesus prophet. Ngizwe kahle? Yiso yini? Is prophet. Thandazela omunye umama. Athi baba mina ngiphupha ngiphupha ngwayathela ngithi. Awuthi amen. Amen. Ambeka izandla ubaphuma abathakathi. Bathi simfaka isiqitho. Ayikho into azoyihambela ilunga. Ngoba endleleni yakhe yonke impumelelo sifake. Ngathi mama hamba. Sewunqobile. Awuthi amen. Amen. Uthena kabe wathi baba ngizobonga. Umuzi sewuphelile. Baba ngizobonga umntwana bekangaqasha soqashiwe. Yilento ezowenzeka kuwena. Hayi uzobanqoba. Jesus. Uzobanqoba. Oh, hallelujah. Uzobanqoba. Hallelujah. Lengiloso hamba nayo inamandla. Bazayiphatha imithi kodwa uzobanqoba. Bazalithumela izulu ekhaya lakho kodwa uzobanqoba.
bazayilanda imithi yale phezulu kangwanase uzabanqoba. Oh yes. Hey, bazasihlanganisa isiqitha ngeke sisebenze uzabanqoba. Oh yes. Bazawufaka umeko uzawunyathela Oh yes, uzawunqoba. Jesus. Anifumele ithi amen. Amen. Ngiyaphinda isiprofeti sithi unqobile. Isiprofeti sithi unqobile. Ngibheke emehlweni. Baza kuthuka. Tshela amakhalane bazakwenza njani? Akakuzwanga mphinde ethi bazakwenza njani? Into ezakwenza bakuthuke ukuthi njengoba izinto zaba ngeke zisakwazi ukusebenza. Njengoba izinto zabo ngeke zisakwazi ukusebenza phezulu kwakho. Bazothi uthwele wena. Oh Bazothi Jesus. uyaloya wena. Oh hallelujah. Bazothi uthwele wena. Oh hallelujah. Futhi bayeke bakhulume. Uma bangakasho ukuthi uthwele usengaqala ukuphila. Uma bangakasho ukuthi uyathakatha usengaqala ukubanqoba. Uzobanqoba baze bathi uyaloya. Uzobanqoba baze bathi uthwele. Uzobanqoba bathi baze bathi usebenza ngemithi. Kanti wena uphatha imithi uphatha igama lika Jehova Jireh, Jehova Jesus. Rapha, Jehova Sabaoth, Jehova Shalom. Uzobanqoba. Jesus. Phinde ungizwe kahle. Uma basengaqala ukusho ukuthi uthwele usuka ujamu uyimpuphu. Nasa uqine kahle bazawuthi uthwele. Uma sawuqine kahle bazawuthi sewuyathakatha. Ubowazi ukuthi seyishaye khona manje. Ubowazi ukuthi uzobanyathela makhona man. Awuthi amen. Yithi sandla uthi baba angilwi nabantu. Ngilwa nemimoya Nemimoya yobumnyama. yomnyama. Namhlanje Namhlanje hamba nesibusiso. ngihamba nesibusiso. Hamba nengilosi. Hamba nengilosi. Sengibanqobile. Senginqobile. Amen. Jesus.